Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana ithinta umngcwabo laphana kampitsha ke laphana wengane zakwethu uBhebs wodumo ke laphana uthuse abaningi ngenkathi exolela uma kampitsha laphana phambi kwabo bonke abantu ukuthi uyacela ukuthi lokho wakubaxabanisa kusukela namhlanje kuphela bakushayele ihlombe abantu abaningi lokhu okushiwo uBhebs laphana emngcwabeni. Thina ngale kokukhuluma kakhulu sokudedelela iclip uzwe uBhebs ukuthi ukhulume wathini ngenkathi ecela nakubangani bakampitsha abafana noTiri ukuthi bangamlahli laphana wengane zakwethu. Ake sidedelele iclip uzwe ukuthi bethini uBhebs. Nangey'khundla zabo ave ngiphapha nami bengithi ngizokwazi ukukhuluma bathi ngiyahluleka, bathi ngithanda ukubonga nje, ngibonge kakhulu ukusithandwa kwenu, bengingazi uzogcwala kanje. Ya, ngiyabonga nawe Tira, ngiyabonga kakhulu ungithandela indoda yami nabangani bakhe nabadenji, ngiyabonga. Ukubonga nawe baba bamaphumulo, ngiyabonga kakhulu, ngikhulisile baba ngenhlonipho nangomthandazo. Ngibonge noSisinopondo naye noma wakhe namhlanje ngicela ukuhlambuluka uMagomed, ngicela ukukuxolela zonke izono zakho ngoba mina ngizalwa umfundisi, ngisindisiwe. Ngiyakuxolela ngiyakuxolela, cela lento esixabanisayo ayipheli sukela namhlanje. Ngiyabonga iWestinki engathi guys singaqhubeka sisebenze kube mnandi. Nawe Tira ngicela ungangilahli bandla, Danger ngiyakucela bandla, cela ningangilahli guys. So guys, ngiyabonga, angazi ukuthi ngathini, but in the love nayo beyazi unamanga, amanga mnandi njengade kusho uSibo. Ey'nsukwini zakhe nje zokugcina washo nje ukuthi uyangithanda. I think that's why mhlawumbe ngi-strong kanje. Angambhonya ngaze wakhala onesi kathiwa hayi bo, wazwambhonya umuntu. Ngiyabonga, ngangingabhelieve, but-ke into engixakayo uzwahamba emhlabeni anginikeza ngiphinya yakhe ifoni. Hayi ngoba amadoda manje ngilokhu ngiyibuka, lokhu ngingena amakhono ngiyibuka, ngikwazi ukuyivula. But guys, phela indoda ayikho indoda engachithi, ayikho indoda engagangi, ayikho shona. Mhlawumbe bangakhuluma, akekho othanda ukukhuluma. Uthanda ukukhuluma sizwe? Ngiyabonga kakhulu guys, uNkulunkulu anibusise. Ngibonga no-government, sabonga mababa, sabonga nawe sisi wami, nikenze nakabanye lokhu enikwenzayo. uNkulunkulu anibusise. Usho kanjalo kuBhebs wodumo laphana wengane zathi ngiyacela ukuthi wenze okulungile, ucinze subscribe, ucinze nebell ukuze uzothola njalo ama-notification uma siposta ivideo entsha.